khona amabandla angakhuli mntaka Mkhabela kunoma abantu bakubande kule bandla baxoshwa yithunzi zabazalwa. Abathe bayababheka bathi ayikhona mangabe ukusindiswa kunje okungcono ngivele ngihlale ezonweni. Ngomlomo bakhuluma insindiso kodwa ithunzi zabo zixosha abantu. Kaya Nkosi yami lethende lingemi kangaka kusetshenzwe. What a waste time, energy, yonke into kuzama ukulethwa abantu bathi nase bafile baxoshwe zithunzi. Ay, zisilimazile ithunzi Nkosi yami. Uthathwe uyolala phakathi komzalwane kanti unezinto zakhe.